Khulula nkosana umlo. Iyasuka phela le iyabaleka. Phakama kwama kube kuhle kwaba ingcwele. Manazaletha sekukhulunywe kakhulu. Uma unenhlahla wezwila amazwi sekhulunywe la. Kodwa uma uneshwa uzophuma nje unjengoba ungenile ngoba uneshwa. Kodwa uma unenhlahla kulamazwi sekhulunywe la usuzuzile khona sekuzuzile. Amen. Kabasha donda ngakabinga lelikhulu khona. Mphathi wa kaNabasha iyafisa ngana kwethu sengathi ngelinye ilanga ngathi uma uzofika la sheshe usitshele ngane yami siyanithanda kakhulu siyayithanda iNabasha kodwa nosheshe nisitshele ngelinye ilanga Manazaletha makukhulunywa ngothando lukaShembe emntwini. Inkosi isesesikalweni sesibili ithumela umshumayelo othile ithi hayi hamba ubatshele. Hamba ubatshele ukuthi bangabe besakhuphuka kabambe. Uyasuka umshumayelo uyofika entabeni uthi hawu wozani ngamandla sekuyavalwa. Khuluma ngothando. Uthi wozani ngamandla sekuyavalwa. Inkosi Manazaletha yabona abantu bangena bayafuhleleka bangena ethempelini kodwa ibisithumele yathumela umshumayelo ukuthi ngahamba uvala abantu. Abuya lo mshumayelo iphinde inkosi ithi mshumayelo ibuya nemvambo uyatshela abantu ukuthi kababa manje bangabe besangena. Athi umshumayelo sekuyavalwa wozani ngamandla. Manazaletha enkosini sengathi singabanalo lothando. Uthando lunjalo Manazaletha khona umuntu othi mayisengene ngisho ngaphakathi kwethempeli endaweni mayisemngene yena angene ngelinye ilanga sakhe saya emncwabeni kwakubeka inkosi yakwaNzunza sangena ngeCovid sathi masingena kwanele nje yangena inkosana yaphenduka yabheka umbhede uvaliwe. Sangene yena. Na ungabi njalo-ke. Emase kungena wena ukusuphenduka ukuthi kuvaliwe. Ngoba sengene wena. Sengathi singathema siyintsha yaleli bandla. Manazaletha sengathi kungathema siyintsha yaleli bandla Manazaletha. Sibe nawo unembeza wozwela. Kabasha uNkulunkulu anikhulise ingane zami. Anikhulise ngoba uma ukhuluma kona iphuzo lithintile uyoqala uNabasha ngangikhona. Uyosungulwa le Nabasha le. Indlela ingcinya uma ungenalo uthando lwelinye iNazaletha ulahlekelwe ikhiwa lezi. Uma ungenalo uthando lwelinye iNazaletha ujabulela ukuthi iNazaletha noma licindezelekile. Wena ujabulele lokho ukuthi sengathi acindezeleka kakhulu. Hayi Manazaletha. Asibe nalo thando lukaMshumayeli. Thuma Manazaletha lo Mshumayeli yaphinda inkosi yamkhipha kwesithathu
yethu yathi akaphume ahambe ayovimba abantu kuthiwa uyayishithi inkosi mlaleleni ukuthi umemeza uthini. Wamemeza umshumayeli webantwana benkosi wamemeza wathi hawu izwi likaNkulunkulu useyavala uNkulunkulu wozani ngamandla. Athi izwi mangagcotshwa abantu babe nje singabona ukuthi siyaphi lapha siya khona. Lo muntu uyesaba ukugciba abantu ukuba bese uNkulunkulu ubabiza bese uNkulunkulu noma isango selivaliwe. Konke mina ngiyababiza nje selivaliwe isango. Mina ke ngiyababiza mina abantu selivaliwe isango. Manazareth sengathi singathi uyazi ukufana nalo Manazareth. Ufana sengathi uNkulunkulu angasipha siphuthayo. Uyabona kufana nento ethi efuna ukuzenza into ethi uma uyinhlayisuthi yaseningizimu noma uyinabasho yaseningizimu mhlawumbe thina esilapha eDurban singcono kakhulu. Awukuthi ngifunde bayazi abalaphekayo bayazi selikhohliwe Philip 2 emvesini ngijwayele ukuyifunda le ncwadi weManazareth amahle enkosini ngoba ikhokhela mina nawe. Ngijwayele ukuyifunda le ncwadi kodwa ngiyifundela inabashuke namhlanje. Osayitholile Philip 2 emvesini uma kukhona ukuthokoza kuye uKristu. Ithi le ncwadi uma kukhona ukuthokoza kuyena uKristu. Uma kukhona ukududuzeka ngokuthanda. Uma sihlangene kanje weManazareth nenabasho yabandla unyazi lukukhona ukuthanda onyazini. Uma kukhona ukuhlangana komoya. Bese sihlangana kanje kanti sihlangena nangomoya uqobo lwawo. Uma kukhona ububele nomusa. Kodwa uma sihlangene kanje bese bakhona ububele nomusa. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Sesenze ukujabula konyazi kwaphelela weManazareth. Nize nibe nokuqonda kunye. Njengoba silapha sibe nokuqonda kunye. Nokuthanda kunye. Bese siba nokuthanda kukodwa. Nomoya munye. Umoya wethu ube munye. Inhliziyo yethu ibe yinye. Ingenzi lutho ngenkani. Kodwa singenzi lutho ngenkani. Nangusiqhenye. Singayiphenyi. Kepha ngokuthokoza. Konke sikwenze ngokuthokoza. Akube yilowo. Ashaye sengathi. Akube yilowo nalowo. Ashaye sengathi ungcono kunaka amayibona omunye umuntu yena angenze sengathi yena ungemuva kwaye abona lo muntu sengathi ungcono kunaye. Ngiyabonga. Indlela incinyane benkosi. Hayi angifuni ukuthi ngidle ithuba leni ingane zami bangazeli bese nithi hayi umfundisi uvelahle ithuba lethu kakhulu. Angifuni Manazareth. Uyabona ukhona umuntu othandayo ukuhlonishwa. Kanti yena uyahluleka ukuhlonipha abanye abantu. Uthanda ukuhlonishwa. Bahlonipha abanye abantu musubabheka ukuthi bangakanani noma ubusubeya ubusuthi hayi lo angifanele ukumhlonipha ngoba ungaka. Mina nawe ufuna ukuhlonishwa. Khona umuntu othi abaye ngakagcotshwa edela too much. Umbonto ngiyisa ke lo.
adelele too much agcotshwe aphenduke athi ngiyambona manje ikhonjiwe endlela ingcinya asiwesenkonzweni yonyazi Manazaletha sibona uyazi ukuthi Manazaletha ungathi uma uyiNazaretha ulandela uShembe wethu uThingo wayesakhuluma ngoThingo ulandela uThingo tholakala uhamba ngembadada eThekwini uthi bathi kodwa niyiphoxelana wayisho njalo uThelisi ziyeke manje imbadada seyisesitayeleni manje angithi manje uma umuntu efaka imbadada ufaka into enkulu esikhathini samanje kodwa uma uyiNazaretha lwathi unyazi Manazaletha kakhulukazi ninenibasha ningafaka amakhwantamu lasho njalo unyazi ngaqoka ikhwantamu ngiyahlangana nawe uyabhathazela inhlayisa ukuthi hayi sobona mfundisi ubhathazela ngakhwantamu kwenze njani konakelephi yini ulahlekelwe yini umthetho wakho uswela into obungayigoga hayi Manazaretha siyobuye sixoxe ngelinye ilanga ziningi lezi ndaba ngifuna ukuthi umayelo wami ozohlabelela kahle usho njalo inabasho ozohlabelela kahle uyabona nje umshumayelo otonyulwe kubashumayela abaningi watonyulwa ufuna uyimisele wemshumayelo ubone ukuthi ukutonyulwa kwakho kubalulekile ungatonyulwa lapho uzohodlozela lapho hayi khona shumayelo umdletshe wasekhonopho hlabelelo 15 Nkosi busise nekuzwini Nkosi busise ukuphakama kwebandla